Ngiyithila ngosithathu. Yebo. Hayi ngeke. Ushukela. La la. Bheki, cela ususele la. Usine uba usine. Oh, ngayibohlala. Cela basisusele ibhodo. Mama, ubala ukuthi sibala. Unenhlanhla lo. Anitho nangu. Nangu Anitho. Bazohlala nalo. Oyilezi. Abelungu sisinoluthando. Sisinoluthando. Basiphoqa. Kuphuthi. Wena sisinothando. Eh? Oh, zomhlalela. Cela ijoba. Ukhona omunye futhi? Ya, ukhona. Cela ubhuti Mo. Cela ubhuti Mo. Imali khona inkinga esekhona asiyiboni ngibona. It's fine. Ikhona kodwa sasisale. Hayi, somnika-ke bazoshintsha lapha endlini. Bashiya usazi siyabona ukuthi ubizile into ngoba zikhona into. Sorry. Kuthiwa uMo. Yes, Bazowathatha uzosheshisa phambili. Asibazi vele lo muntu. Kodwa befanele Mshuthe baba, mshuthe. Sebheke wena. Mshuthe. Mshuthe baba. Ubafo la ahamba wahlobisa ngazo endlini ze-TikTok. Umakoti sizumlali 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 umakoti umakoti Woza makoti zikumnandile. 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 Wanda kwatomo. Go for a little bit. The thing. Yeah. I want to show. Yeah, perfect. I can't even. Ngizoza kuwena mina. Nkosi yami. Angithi phela esenze sesibani. Indlela thina bala ekhaya esithi awu siyabonga. Siyabonga siyabonga abakhongi bethu ngokubambisana. Siyabonga kwabasemzini. Sibonga asiqedi endaweni noma emhlabeni esenza abantu. Noma la nihamba khona kakhulukazi mkhwenyana wami wazi ukuthi uhlonipha uzona ekhaya okwenzile ngoba enhliziyweni kuwe. Uqhubeke nakho uphinde uqhubeke uhloniphe. Mina nje sengiyama ngisuka njengothenga ibheshu, sengothungisa ibheshu ngoba sengiyazi ngokulandelayo siyawushaya. Ngane yakwethu nime iy'nkabi zakwethu, nime nje niwuhloniphe umuzi kababa, nisibukisa kamnandi uyabona. Ngiyacela-ke umkhwenyana wethu nabakhongi bami abala ekhaya abathi isandla sikhule ikhanda siyakuhlabisa mkhwenyana wethu bakhongi bami. Lolu daba siqale ngesikhathi esithile siyaqhuba ngokubona kwami sisabambene kahle. Bese ngikhuleka nako babomkhulu ukuthi Qhubeke kube kanje. Noma ngingumntwana ongathi mfishane, uma ubuka iminyaka. Greetings once more. So manje sekuzoqala i-program yethu. Okay, so besicela firstly sicela uMamcele, Mrs. Cele actually, ukuthi eze ezosenzela opening prayer. Ngiyabonga. Nantambama baba ekushoneni kwelanga uyinkosi yamakhosi. Siyabonga kakhulu Nkosi Jesu ukuthi sesiqala nanku umcimbi wabantwana. Uthe Nkosi kungelunge lutho uma wena ungekho. Siyabonga ke Nkosi ukuthi sine understanding yokuthi uma siqala sodwa singakumeli ukuthi ube khona emcimbini wethu, angeke kulunge konke lutho. Siyakholwa ke Nkosi ukuthi uzoqala nathi, siyazi ukuthi ukhona phakathi kwethu. Siyacela ukuthi ube yi-steering sawo wonke umcimbi kusukela ekuqaleni, abazocontributa Nkosi yami ohlelweni Baba wethu ongcwele bakwenze kube kuhle kube mnandi. Siyabonga ke Baba wethu ongcwele ukuthi lo mcimbi wabantwana uzohamba kahle egameni likaJesu. Sibonga ukuthi ugcine ney'hlobo zethu ey'suka kude Baba wethu ongcwele, bahamba endleleni wabagcina wabalondoloza endleleni, bangaba nankinga, bangaba nayingozi. Nathi besikhona sibalindile. Siyabonga egameni likaJesu ukuthi Baba usigcinile uNkulunkulu wethu ongcwele, udumo lukufanele nasemini yantambama egameni elihle lomfeli wethu uJesu Kristu. Amen. Amen. Sorry, can I get your attention please? Siyabonga kuma sisicele ngomkhuleko, siyawuthokozela kakhulu. Njengamanje sisacela uMalumdumisani aze phambili ozokhulumela abamakoti. Ozokhulumela abamakoti. Welcome. Sanibona kukhona program la. Sanibonani. Kuncane ke ngikubizelwe mina. Kuthiwa ngizonemukela, ngini welcome. Yebo khona sinemukelile ekuseni. Namanje futhi umcimbi uqhubeka siyanemukela futhi lo mcimbi oqhubekayo. Hlalani enjoy, kube kuhle kube mnandi, sibonga kakhulu. Nikhululeke. Ngithe kuncane nje. Siyabonga kakhulu uMalumdumisani, besacela okhulumela abawamakoti uMamphindile aze phambili. Yeah. Babalulekile shame kuthina. Ngiqala ngabo bese ngiza kumkhwenyana. Ngithi ngiyabonga mkhwenyana. Uma nje ngizoqala ngicela uqale ngixolise kuqala nomakhelwane abasingathile ngiyakubingelela nonke. Bese ngiza ngako umkhwenyana kwakwami ngithi siyabonga Nkosi yami lokho okwenzile. Uma nje ngithatha ukubheka ngikhumbula kudala ngendlela asingayitshela ukuthi kuze kufike la. Sasikubuka nje uma laphayana uletha ukudla kalokhuzana ka-Avela. Sibuka nje sithi nje kazi kophelelaphi sithi hawu kodwa Nkosi yami angaze asuka ayothatha umuntu wale base bengekho nabantu la Nkosi yami. Kanti wena into obuze ngayo bengitshengisile ukuthi khona lokhu ubuze ngakho. Namhlanje simi lapho siyabonga. Yithini sesibonga sibonga kwenu indlela owenze ngayo. Ngiyabonga nangendlela omthanda ngayo naney'ngane zakho nje. Kukhulu okwenzile thina sikubonile abanye abantu abangakwazi kodwa nje cha we jabulisile bantu. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu uMamphindile. Besisacela ozokhulumela abakwamkhwenyana usisi Akhona eze phambili. Sanibonani nonke enisivakashekile namhlanje. Siyabonga ukuthi nikwazile ukuthi nithathe isikhathi nizojabula nathi sonke umndeni wakwaMabaso uhlangana nowakwaDlebe. I think mhlawumbe nibonile ukuthi I've been very emotional. And the reason for that is, like my brother, like I remember behlangana noNtuthuko ne, and sasifunda naye esikoleni e-university noNtuthuko, and my brother came to me wathi, I saw this girl and ngibonile ukuthi ngifunda naye, so I just want you to tell me ukuthi ufila kanjani ngayo. So from that day on I knew ukuthi ukhuluma nomuntu afuna ukuphilisana naye. And ngaleso sikhathi ngangingamazi as much, and but akuthi ukuthi angeke ngimsukele ngithi akasiyi good girl or whatever, because what I had seen was intombazane e-right. I gave the feedback to my brother and I saw ukuthi things progress and stuff, and for me it meant ukuthi uyazazi ukuthi ufunani. And siyazi ukuthi ngokujwayelekile abantu are supposed to ukuthi ushadwe bese kuba khona iy'ngane. Of which siyazi especially abazali bethu bafuna in that manner. But for my brother, kuNontuthuko they had kids, and I kept on telling him ukuthi if you do this, just know ukuthi ngeke uze umane one day ungishiye for someone else. And I knew ukuthi I was not just saying it to someone ongakuthandi, but I'm just saying it to ngiyazi ukuthi ukuphi la ekhona. Everything went by and uNontuthuko knows me. Like I think mina I've gained a sister more than just umuntu oshadela to my brother. Asikhulumi as much because I think we like to have our boundaries, but at the end of the day I think when it comes to izinto ezibalulekile, family matters and stuff, we are both very in sync. So to me today it's like I'm gaining a sister from ubhuti wami, and because I've known her from day one and everything that they've been through, bakwazi ukuthi bakuthi at the end of the day we are here to form unity. And ubhuti wami ngicela ukuthi umthande ukuthi umnakekele in every way that you can. Umhloniphe in every way that you can. And if ukwenza konke lokho, I promise you, uzokubuyisela without any hesitation. So congratulations to you guys, and I wish you the best of luck. Wow. Siyabonga ngamazwi amahle sisi Akhona, siyabonga, siyathokoza kakhulu ukuthi wamukelile u-anti wethu, uma wethu, usisi wethu lapho ashadile khona, siyabonga. Njengamanje you can sit and enjoy and relax. Njengamanje kuze i-lunch, so njengamanje kuzobe kudlala i-music. In the meantime kuzobe kudlala i-music, abakwamkhwenyana will be served and then with time go by thina abanye sizohamba siyophaka ngaphandle. Sorry, sacela attention and khona ebese ngikhohlwe kancane. Osingaye bacela ithuba lokuthi besukume bebonge. Yes, ngiyabonga. Abangenza umuntu namhlanje. Mina ngike ngithi ave nginenhlanhla because ngathola umuntu ophuma efemelini engebi nothando. Abebe benothando abantu bakadlala bonke futhi from ubaba to obhuti bami, to Akhona, who is like my sister. So I move benothando. There was this one time through December, it was New Year's, so mema abangani bami basemsebenzini ukuthi abahlala emafletini, so ukuthi baze emplazini kudlulwe nathi. So there was everyone, Akhona, uMneba nobani. And into abayishoyo bathi wow, akuhleli kahle. Yazi ngeke usho ukuthi awusiyena wala ekhaya. Because like they treat you like you're one of their own. And that's because of uthando abanalo. Ayikho lento ukuthi hayi wena ufike awusifike nje ngoba nakho uzoshada la ekhaya. We are just one family. So ngiyabonga kakhulu nakomakhelwane for i-support. Yeah, ngicela ngizoma lapho. Ngibonge nami ukuthi sihambele noNtuthu yabo ever since we started this thing. Up Kufanele kosuku namhlanje. Although bengalula kunama-ups and downs akhona. But yeah, we managed ukuthi sihambe sifike la kulokhu nyana and lo simanyene, although bakhona noma lokhu njani nabo amaloko amancane nje, kodwa-ke sikwazi ukuthi siqhubeke sesifike la sifike khona. And ngibonga na umndeni wakhona la ekhaya kwaMbolambi ukuthi nje first day ngiqala ukuza la ekhaya yabo, and ngikhumbula futhi ngifika la ekhaya ngangihamba nabafowethu yabo, although bengekho lana yabo, abafowethu abangabangani bami yabo, sabaqala sihlanganisa yonke le nto ukuthi bachazele nami bafowethu kunento kanje kanje yabo, lona kumele senze izinto ngendlela. They supported me up until today, bakhona, bangithi abekho la kodwa bakhona, ba-around lana yabo, and from scala nje up until today kusho amalobolo behlezi bekhona yabo, bekhona benami namhlanje futhi bakhona. So ngithi ngiyabonga ngalokho, ngibonga umndeni wakwaMbolambi ukuthi indlela wangamukela ngayo and akwazi futhi ungifake i-pressure yabo, that pressure ukuthi ngingagcina sengenza izinto e-wrong just because bangifake i-pressure. No, banginikeza isikhathi ukuthi izinto zonke izinto ngiyithathe ngesikhathi sakhona yabo, although mhlawumbe nami ngangipromisa kubona ukuthi Akasiphathe kodwa nesitsho esincane. Nesitsho esincane beyezwa.